Namhlanje ngila kwaNongoma ngilinde abafowethu uNqobani noSiyacela njengoba beshilo ukuthi bafisa ukungibona namhlanje base ngibatshela ukuthi hayi ngifree bangangithola sibonana. Manje lempatha lena ngitshela ukuthi mina sengidlulile kuyo yonke into ngiyipolele ngoba ngihamba nayo slim impela lesi siyashesha ukudlulisa mina ngidlulisa lo bhuti lona ngoba ngihamba naye kahle kahle enhlizweni yami ngekho right nginyanyile nje. Awu yawona thisha inyama kanje Njaye angizobamba umoya nami namhlanje ngapha. Hayi sengiqedele nani njengoba ngidani la iduzana ayindaya kwengiede. 10 minutes sivuthiwe dlabo. Ngiyashesha nawe uyaza angisona sinoko ngiyashesha. Nawe ngizukile. Cha mfowethu. Hamba kahle kodwa. Mina ngizukidla dlabo. Wedla mo. Yamngoni. Uyaphila? Hayi usaphila bafunjani? Mina ngiyabingelelwana phela kuqala. Mina ngizukidla. Yambuka nje yena itshela ukuthi ngihamba naye kumnandi kanti mina konke kuyokhulunywa lapha. Mina ngisupport ubhuti omdala angisupport nje incili phambi kwami into ezongizela namafriend nangomlomo lapha phambi kwami hayi ngeke sithi ukunqomula kuqala sixoxe abane simboza Sibuyisile. Hayi asibuye ngoba manje ngeke asinqomule kuqala kodwa sengiyibuka nje ikapse kanjena nje hayi kulindwani bavuka unyuye yini ake sithi ubuyisele kancane awusithi uyilinda kancane hayi ngeke siqhamuka nje sibona usubeka sizoxoxela indaba ezinhle nezimbi angifuna ezimbi ngifuna ezinhle hayi ezimbi oyifuni ezimbi angifuni awonyama asakhuluma ngonyama inyama sidle awonyama sidle sixoxile bene khona ukukhuluma nje abasibekele sibonisana sixoxa ayikho ingxabane khona mntana kodwa fanele sixoxe kuqala bese ke sesiyadlala ngoba inyama cha manje ngeke igwinyeke emva kwalento baba likuphi ikhishi lana ezimbi banginesela ubacelele mosisi yaba ubacela dida kakhulu ngumfowethu uNkosi khona ngoba uNkosi khona ubengasezi la ekhaya babe saphila manje uNkosi khona ngoba sikhuluma nje uyangidida umuntu ethathana nezingane bedibela sika baba ekubeni esazi ukuthi uyini ngile ndoda la hayi sifike sideke inqo iphume emathuneni ibuya manje sizodlisa inyama esiyosiwe engathengwanga hayi mina hayi ake sikhulume kahle nale ndoda mfowethu angimqondi ngoba ubhuti omdala ngoba bethe ubhuti omdala nje noma ubhuti omdala ngempela ngazi ngoba ngumqondi kodwa angiboni mina nginawo ubhuti onje mina sesilungisile udaba lapho nobafo emva kwengxabane bikho kumsindo kahle kahle ekhaya kwathi wafunakala nana kungiphethe kabi bemfowethu ukuthi nakhuluma ngalolu daba nenabafowethu ananga ngibeza mina nawe umfowethu okhona umdala unabo abafuthi ukuthi ungibeze mina makhuluma umfowethu cha kunje asibonisane la kwenziwa kanje wemadoda ngoba phela sizalwa umuntu oyedwa uyaboniswana la futhi manje wangidida na kungiphethe kabi lokho mfowethu bafo wayicelwe mina ngoba vele vele udaba kulwami nolwananga mfowethu wayicelwe mina bafo akona athola ikholo kwathiwa yikho ngathola ikholo kwathiwa bafo Sacela sipho utshwala hayi siyabonga drink khona hayi kuleka futhi qhubeka siyabonga utshwala bafo mina ngazi ubhuti omdala mina naye hayi akukho lesixabene khona njengoba engalokho ekhuluma nami nje ekhuluma naye uyayazi la enuka ngakhona kuthiwa inuka ingoswanga uyazazi ukuthi wenzeni lo bhuti inkinga yakho uyakhohlwa hamba ekhohlwa ngisho nje kusaphicha mphathiyana ngisho ke phela kuzothi
ngelinye ilanga mase nginemali kodwa phela vele izinto kanje Elitawuthi mase ngimdala. akusengimdala ngokwanele-ke manje-ke phela namhlanje i-birthday yami so ngiphume out nabangani bami ngihamba noSiphe noYoyo nalo ikhekhe labantu abadala hayi nanti-ke ikhekhe ngoba ufuna ikhekhe miho kwakho konke uzokuthatha konke usefuna ucabanga nje sendle ikhekhe ushukela nje ukuthi ubeka ngaphili ya mina vele ngizokwenzela namhlanje Kade kwafika. Yeso manje. Hawu ivulela yedwa. Sibindi. Sakho. Nganami. Ngikwazi. Hayibo. Ntombazana. Principal. Malume bakhona. Principal. Ngiyabona. Yehlisa. Okay, happy birthday. Oh. Cheers. Happy birthday. Friendship yami noSiphe since 2020 sisenza grade 10 namanje singabangani because base bahlala eduzane kwenzeka ngibabone siyacheza siyaxoxa uYoyo umaze ngoSiphe then sase sahamba sonke ke baculelile nje ekhaya kimi abangifuni phela lapho hayibo ngoba ngiculela uma ukhanyo the rest sengiyobona ko WhatsApp ke sebepostile kuphela Hawu bekumele nje bevuke ekseni ukuthi ubone nje ku-status upostiwe ngapha nangapha basazo sebelate ke kodwa afani basazosho kodwa ukubalekile ukuthi bazosho ukuba nomndeni omkhulu angeke expect ukuthi wonke umuntu usezothi happy birthday because sibaningi kakhulu makusho nje labo nalabo it's enough manje kusafana na before vele kusakhona babakho awungeke kufane uyazi nawe makusuke inhloko yekhaya sisala nje sisodwa akusafani Ngiliste oh ikhathi ayiqale ngesisho njalo kodwa sinoma bethu mina kodwa bengishilo ngathi ngiyenzelwa namhlanje ngihleli ngumalume kahle ingane ngami Abesikobelo bakho nje namhlanje. Hayi cha umniko yedwa ngathi angikwazi ukumnika vele bayenika nje ubhuti bami bayinika nina bonke bayinika lokho ngayiniki most ubhuti bami mangiqhamuka nalo nangomunye yaqhuma yakuloba mshela mangifika nalo nangomunye manje leyo nto nje angiyithandi ngoba emotion no mabefika nje usezolokho ebambile nganye abantu asakwazi ngisho ukuenjoy ukuhlala nangu Stine asambe guys Hey nami vele bese ngiright ngenyama. hayi sengizini awukhothini izandla lo akanye Athethwake amqalani. umele wayikhotha Usiyamqalani. usuku lami nabangani bami belumnandi enjoyile ukuhlala nabo saxoxa but sijwayele ukwenza into enkulu because no siyacela suke sinabo makukuthi senze phansi because sijwayele ukuyihlanganisa because sibaningi so September indaba sayo kodwa indaba sayo indaba sayo ubuhlungu mfowethu ukuthi Awulalele unyuke niyofika emalibeni kaBaba sikhona umdala uvuma kanjani ukuthi uzulide ube umama wendlela uhambe phambili uvume awusaxoxe lo yedwa mhlambe kuthina bafu ngeke ngise ngitshela ngiyobona ubaba manje ngiyobona ubaba ngoba ngisuke ngayile ngokuyoganga ngisuke ngiyobona ubaba ngiyoyicelela lokho engiyokucela ngiyokhuluma naye ngivashile ngoba ngimkhumbule hayi ukuthi ngigcina ukuthi ngiyakhumbula ngicela ukuthi ngivashile kuyezwakala ayixabene ngindoda phela mase ngingaka angisacela kusafaneleke lolu daba silidingide ukuthi uye emalibeni kanjani thina singasethi kufanele ngicele kubani emalibeni ngoba ngisho uma ngengicele kubona ngisho nangu mamncane mabhenga ngimcela awecela umuzi bafu
ukuthi lungile mfowethu uma kuya ngokuthi ubona ukuthi nawe Sacela ukuthi u-understand ke mina. Bafo sacela usuphosile la. Bafo. naye angizwa Bafo. ukuthi hawu ngisho ngithatha kanjani Bafo. usugijime kangaka hayi okwakho lo Bafo. kodwa egcineni uyonginika ubufakazi bantu eyisho noyicabangayo enhlizweni yakho asikho isidingo sokuthi fanele ngizocela kuwena noma kusiyacela noma kumntu noma kusimanga noma kubongana uma ngifisa ukuyethuneni kababa ngiyoya noma ngabe siphi isikhathi le ndaba angazi mhlawumbe Mina bafethu ayikho into kodwa ngoba usushilo ngisazofika ngikhulume ekhaya ukuthi cha usuwenze kanje mina ngoba silapha ekhaya mina lento ukubuka kwami ngoba wena uhlala la uya lapha ekhaya elincane nithatha inqomo nenze inqomo nodwa kodwa mawunixaka nasidinga thina kodwa nithatha inqomo nenze inqomo nodwa uyazi futhi ukuthi wangitshela ubaba ukuthi angigade nanku umusa uyazi futhi ukuthi umamkhulu ubani lapha ekhaya uyazi ukuthi igama lami ngubani kodwa uyangiyiswa ngixhaphaza nje ngesilimo uyangipretend ngenza isilimo sengibongela ukubona sihlangana mhlambe sesikhuluma lolu daba lolu mahlangana uma uvumela ukukhuluma ekhaya ngoba ngeke uzuhambe elibeni nje umuntu ongasekho ungasho cha uyathanda uthanda unjani ongitshela khona futhi ngami sengicela futhi ngiyokwenza cha mfowethu kulungile mina mfowethu cha ngcono nginishiye ngoba manje umfowethu azizwane ngale mfundisayo mfowethu akalibona iphutha lakho ubuntu mfundisayo nale hayi kulungile wena lakho iphutha ulibona ingane yababa nje ngayiyele libeni kababa mayifuna ukuya akunankinga ufike usoyintshabu uzoshaya umthatho lapha ekhaya ngiyokwenza noma nkosikhona phuma kule nqondo kuyo uyathanda uthanda angeke mfowethu siphilelane mawuzokwenza kahle ngeke siphilelane mina nkosikhona ngeke siphilelane mina uyamkhulela wena uba uyamkhulela khulumani no uyazenzela wena lapha ekhaya uzenzela ngiqale ngapha ngiphuma ngale kubeka mfowethu mina akukho nje kuyinkinga nami ngiyele mangithanda ukuya ngafike futhi ngilala eduze kwalo nje ngirelaxela ayikho inkinga ayikho into eyongitshela njethi abantu abacabela badla ndawonye imike ngizodlala inyama ngedwa wena bazokubamba one day ngoba wena wamelo nkosami ngiyakuzwela mina isono ngawe isono nje ngawe ingane ngakwenza lutho ngilele ngibhekele abantu sizokulanda thina uzolandwa yithi ngoba ubaba kasekho sizokulanda thina lento ayisho ngabethu indoda nje yoba indoda emzini wakhe akanaseyila inkosi khona la ekhaya umlanjwana uyilongo akanawo ngishiya indlu ibheke lokho ekubhekile kuphela ngoba ifuna amafa nokuthi nithina abanye asibona abakababa futhi uchaza lokho mayithi ukuthi thina asilutho awona bangathunsa ngezami izingane zefana wami ngalezi zakhe ngiphendula ngole lutho waneseganese umuntu uzoshaya umthetho ekhaya wakhuluma kabi nje ngobaba kwaphela umsebenzi uzobona kuyeza ngiyelekela ku waneseganese awunangqondo ahlanga awuzazi ngisho ngambizwa umlanjwana ekhaya uyafika yena uyini ngisho ngaba yini uyini uthi yena uyinkosana yamende inkosana elingisa amasende nezingane ezo4 yondliwayo nomkayo ngiyamtshela njalo lokubhuti uyagula ekhanda angiguli mina ekhanda ngoba ngizolana nje ngize ngento eqondile uyazi ubhuti omdala mina naye siyaconnect siyayazi inyamazane la ngakhona so izingela futhi siyoze siyinqobe ikhanda siyoze silisakaze ngeke kugcine yena Sibamisi isikhathi esiningi siyahamba nabo ukuthi mina ngumuntu oganileyo isikhathi esiningi ngisichitha kwami namhlanje usuku lokuthi siyohleka siyojabula ngoba kade sagcina namhlanje bekunosuku lwamaphinifa olawo mina ngijwayeleke ukuya bona ngathi bebeqala abanye babo sila emaphinifeni nje
samba no auntie no sisi. Into esijwayele ngoba kade kukhona nje Friday besile futhi. Ukubala emaphinife namhlanje ungijabulisile ngoba bekukhona no auntie angisiyena ke nanomuntu ojwayele ukuhamba no auntie ke mina ke bengiqala nje ukumbona ejabule naye nanokuhamba nosisi abadala akazi nje sahamba nabo. Hayi uauntie ukaMavundla uThando banakho ungafuna ukugcina isikhathi ngoba nje ngize ngithi mina sengiyode nginishiya mina ukuhamba nani intweni because anisigcina isikhathi kungiphathe kabi lokho because kunezinto esibese sizenzile bona bengekho. Inkinga engivelelile ukuthi iphine falamisela lincane somuntu uyadinga ukuthungela akakwazanga ngase sengithatha selinjalo ke sesijabula ukuthi okay igcineni sifikile. Ngiyakhumula lamaXhosa. Hayi cha. Sisinombuso nontombi efana bayithandanga indaba ukuthi sesilate ngo4 hours kodwa bese silate ibingasekho indaba esingayenza nje nanokuthi ngibona indaba esingayixoxa nasekhaya bekungabalekile sebengaze basibizele ngaphandle. Nibe late ngo4 hours sibe sikhulube kahle sakhuluma nani seniqhamuka nje ngempela bafethu usifade sithunga lamaphile futhi uzokufika cha phela umcimbi asiwazange izolo kodwa usisa ngokuthi hayi asiwazange izolo bakithi mina ngizophuma kini mani ngahlelekile bekwenza njani vele nize nibe late bafethu thina inkinga yethu amaphini uwaqede late bekumele size namhlanje and sashawa isikhathi nemoto kodwa inganza kwethu kade simlindile umcimbi kahle sihlele ukuthi ake sebethu yabona ndahlangana undana ukuhleleka bafethu undana ukuhleleka so uyambona Malibanzi ekhanda nami bengithi ngisazoyikhuluma indaba ushembe Thando kwenzakalani vele ngenhloko lesekhanda sesi Ngiyathanda ukuthi lapha ekhaya kuhlale kunokuzwana nanokuthi ngathi singenza into vele eyenziwayo ngaso sonke isikhathi uThando usenokuthanda ukuphuma eceleni ezintweni eziningi ushembeni awusiqokile isidwaba mama la ngesathi mhlawumbe senilale nosiyacela embedeni natshana navuka seningama Nazareth akukho kanjalo manje ngani inhloko mina ngifakisa ukuthi bengiyithanda futhi ngazi ukuthi inhloko mawushadile uvumelekile ukuyifaka futhi mawukhehlile leyo ifakile ufake nabanikazi bayo cha lekusiye kaShembe utshenile mhlawumbe wena ukhona ekhaya ukuthi hayi ngisahamba ngisaya ekhaya ngisayofaka na inhloko noma ngicabanga ukwenza into kanje mhlawumbe kungenzeka ukuthi ngixoxe phela itayila ayifane emakhanda noma uxoxe nosiyacela noma uxoxe nomama lo ngoba phela ube khona ekhaya cha washo phela kodwa washo wathini ngathi serious wathi ufaka inhloko wachazela nezinwele zakhe ukuthi izinwele zakhe nenkinga ayithi wabona ukuthi akukho kunye abangakwenza ngaphandle kwesicholo Thando inhloko le uyayazi ukuthi isho ukuthini mina ngazi ukuthi inhloko mawuganile uyayifaka mawukhehlile yabonga ngoba kuyisiye eyakaShembe inhloko ukube bengifaka eyaShembe bengizofaka lento ebomvu la ekhaya manje ngifaka ushuthi le yokuswenka cha ngifuna ukubona kahle mina ngizokushuqula nje khululeke uyangazi ke ngigude ngase kushuqula leni hayi uphambanisa izinto Thando isidwaba
sigqokwa kanye nalesi sicholo asifakileyo ngenkolo yamaNazaretha hayi ngekathando nje ukuyiswenkela. Bengazi ukuthi ngale kwenhloko khona imithetho yakho beyijothi nje masushadini inhloko uyayifaka njengoba sakubeka ngembuzi phela ekhaya uphinde wayifaka ngembuzi. Ngiyabonga ukuthi ngoba mhlawumbe thina sibuza ngoba mhlawumbe fanelekile uzofaka aselwi nawe esikole nawe makoti ngoba uyazi sithanda ukubhubha uyabona nje siyikhiphile sizojiva kanjani manje nanti uyajiva la abantu besifazane ngoba phela wakhishwa ngoba sikhishwa ngembuzi sengithi ngoba sesibonene asale sesixoxa le kodwa siyeke le ndaba sizoyifunelela ilanga ngoba sisebumnandi. Ukukhuleka kwabo phambi kwami mina ngiyabathanda mabejabule ngoba khona lento le ngisho umakoti ayingabi nencindezi lento ayingabi nencindezi akuthi makufika lapha okujabula khona jabula mhlawumbe khona nokuzosuka ngisho bekusengqondweni yakho ozothi ukuqhela awuzokukhumbula mawususe gateini akube semahlanyeni nje akukhuzwana izobona nekhaya. Sandela zuthu uyabona nje eyomgroove nje ngizwa la hayi masitande mavundla auntie yabona nje ukuthi hayi i-vibe ila sibona ngisho izinto esingaze siyibone. Mnandi kakhulu ngibona uanti nomakoti bejabule bedansa kwakube kumnandi ngijabulile lesikhathi ebengikhona ngijabule kakhulu no anti sonke sikhululekele yazi kumnandi ukuhamba nabantu abakhululekile ungisho ungadansa ngisho ungaphuza yonke into ethandayo umuntu ozokujaja nenkinga zakho ukhohlwa yonke into.